Yo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream umlomo ongathethi manga intwana yaseKing Indlovu bafethu the dreamer, the only boy that owaba nephupho lokuthi ufuna ikhamera wayithenga waseyahambe yegoli ethi uyoshutha abantu ukuthi abasize bahlukane. That's what I do and I do it best. I'm in Johannesburg. I'm a CEO of a team Ingwenya Football Club production King Ginger TV none foot cyclers abahamba ngamabhayisikili netball CEO support. I love you so much Mzansi. Let's support each other and assist the community bafethu. I'm still doing the school shoes giveaway. It's still happening bafethu. Mawuthi ingane ayinazi icathulo inkosi King Ginger ithi mayivela imbone imsize ngezicathulo. That's what I do. But today ngizohlukanisa abantu. Today ngizobona oyedwa wabo ehamba eyogibela itaxi free ngoba seliphelile uthando. It's what I do and I do it best. Umjolo kalo. Subscribe and take me straight to Home Affairs. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. But some demand to Mabuyu Bampoluyu class. Welcome to Angisaku Funi. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. What made you go to why the people that? Why the Yo guys, we're back at it. We're back again. You know it's your number one show, Angisaku Funi, on your number one channel, King Ginger TV. It's the CEO himself, Uzbambeli Ntambo bafethu. Welcome to the biggest show in the country, the biggest show. Guys, subtitles are needed back. Ngicela ngitshele labafana laba basebenza lapha e-studio ukuthi sicela ama-subtitles. Abantu but they are complaining overseas. My fans have been DMing me. Can we please have lately, I've been trying to stay on top of my spending because small things every day, they add up quick. So instead of cutting everything out, I looked for a simpler way to earn additional income in my free time. That's when I found this trading platform that I've been using. First thing I did, I used $10,000 from demo account. So here, I'm watching the charts and the trade is moving up. So I'm predicting up based on the movement. Nice. And that's the profits there. What I like is how simple the platform is. Plus, there are tools that help you to understand what you are doing while you're investing. If you are studying, practice first with the demo account to follow experienced traders. Check the link in the description and use my promo code King Ginger TV for a double deposit bonus. Subtitles back. Simpiwe, stela ama-subtitles back ebhodi, siyacela bafethu, siyacela Simpiwe bafethu, siyanicela bafethu. This is a request, not from me, but from the whole viewers, King Ginger TV, but Ginger, we want to understand you, we want to hear what you are saying because we are in Europe, we are from Zimbabwe, we are from Namibia, we are from Angola, and we love your energy, but we don't understand what you are saying. So I'm urging
everything. Simphiwe uthi uzoyilungisa lempahla sengikhulumile naye bafethu uthi uzokwenza sure ukuthi mfethu uyisa to the relevant people bale channel ukuthi welcome to it, bafethu. Welcome to it. And thank you so much for showing love to our new show. Asibuyelane. Hayibo ngithini? Iyona? Asibuyelane. Hayibo. Hey, fuck. Are they beefing with me this one? Ngifike ngithi mina ngisakufuni and they saying asibuyelane. Thank you so much for showing love, guys. It's our brand new show. It's a brand new show. Please make sure that you watch it. You are there to watch. Please tell us what we need to improve. Simphiwe Ukhona will do his best to make sure that the show flows fluently. Kamnandi bafethu, and we're gonna try to bring subtitles all shows. Siyabonga bafethu. Right now, my sister ungibhalelile uthi mina King Ginger, I definitely need your help. I have a problem. Nginengxaki. Ngifuna ngicelele ukuba ingxaki yakhe intoni. Sisi, khawuze man. Khawuze. Khawuhlala lapha eca kwami. How are you? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Shap, ubani igama sisi? Igama lami Phindeni. Uphindeni. Phindeni kukuphi ekhaya? Ekhaya Olundi. Olundi. Yebo. Kuphi 19? Phambi kwase 19 Kephi nendawo? Emame. Yebo. Big up to Olundi, Olumahlikihliki bafethu, all the way to Northern KZN bafethu. As you know, Ulundi bafethu ila kuvela khona amaqhawe amakhulu, ila kuvela khona umongameli we-IFP, umongameli uMangosuthu Buthelezi. Yonke imigwaqo eSolundi, Mangosuthu Highway. Mangosuthu Reserve, Mangosuthu Drive, nanomncanyana D88 Mangosuthu. Siyabonga kakhulu. Siswami umjolo ukwenzani egoli? Hayi umjolo uyangisa egoli bhuti Ginger, ngicela ungisize. Yes. Uyangisa kakhulu. Yeah, kwenzakalani xoxa nami, tell me. Hayi bhuti ngizocela ukuthi ungikhulumele noAsanda. uAsanda ngifuna ukumshiya manje. Ngifuna ukumshiya bengitshela ukuthi uGuy alright sengize ngam-introduce kubangani bami nako sisi bami. Ngitshela ukuthi uGuy alright manje uyangishintshela cause usefuna uselala nabangani bami actually. So manje ngicabanga ukumshiya. Ha. Yini wena kanti abangani bakho baxoxela kakhulu yini ngokuthi uboy uyalishisa ishizolo. Yindaba. Bengibatshela nje konke esikwenzayo yonke into nje just friends ukuthi mangabe siyaxoxa sixoxe ngama boyfriend sikhulume yonke into nje yomjolo wethu. So lo mfana uAsandeni bekuphatha kahle vele. Yeah, yena bengiphatha kahle bengitshela ukuthi uGuy alright but hayi manje akekho right ushintshile. So wakwabaxoxela nabangani bakho ukuthi uGuy asiqhumisa isitswebhu. Yebo ngeke ngabaxoxela into ade sixoxa nje leyo every time everywhere. Uyabona ukuthi ke leyo nto ke yenza ukuthi abangani bakho nabo bafuna ukuzwa itaste kulo mfana. Wena mawusola ubani umuntu osephutheni la, abangani bakho noma uboy ngokuthi ahambise ishizolo lakho kamakhelwane? Abangani uboy o wrong ngokuhambisa ishizolo lami kumakhelwane but nabo abangani ba wrong ngoba bayazi ukuthi uboyfriend wami bona why befuna ukumnika bemazi ukuthi uboyfriend yami bafuna ukuzwa lento othe wena uyayenza ngeke mfethu ufika usixoxele. There was this yazi siswami ngicela nje uqhezuka kancane. There was this other story I saw online. So this girl uthi ugcine eselala nabangani be boyfriend yakhe bonke ngoba I boyfriend ibibaxoxela ukuthi lengane imnandi. Yeah, understand? Yeah. So nalomunye wagcina trapper lo mntwana wathi hey mawukuthi awungenzi isilento. You understand? Ngoba behupha lento yokuthi kuthiwe lo mntwana umnandi. Yebo ngiyayizwa. Manje uwe o-advertise lo mlisa ukuthi uyajive. Nabo bafuna imjive but yeah, so kwenzakalani ke mawumbuza ukuthi wayelala nabangani bakho uthini? Uyaphika uthi yena akajoli nabangani bakhe nabangani bami ngoba babangani bami usuke nje ubajwayele ngoba sesiyazwana bazana nami naye usebajwayele ngoba bazi mina akajoli nabo. So uyabavakashela manje? Uyabavakashela noma ngingekho. Yebo bhuti. Udla bangaki? Bathathu. Shit. Uwe. Sister ngiyakublame uwe. Uyi-advertisile lengane. Advertise kakhulu. Wenze show ukuthi bayamthenga.
So ufuna ukuthini kuyena? Ukuhlazile. U-Asanda Yeah. ngifuna ukumshiya bhuti ngikhathele uye sengi-right akaqhubeke nabo abangani bami benza into abayenzayo ngeke ngikwazi ukushare u-boyfriend nabantu engizwana nabo so ngifuna ukumshiya. Ungidayisile yazi ayumdayisile welcome sondela mfethu hayi so uthi awusamthandi Yebo ngisamthandi. ufuna nihlukane Yebo ngifuna Umhlaba sihlukane. ubhekile. Yebo bhuti. It's from today nje angisayifuni into ezongihlanganisa naye. Right. Yebo yakwenyanyisi yebo. is it ubhuti unama options awu2 for wena sisi Yeah. ukuthi uboy mawuqeda ukumlahla la uAsani Yebo. somgibeza itaxi lapha entabeni athi khona kanje yabo Yebo. wena sikufake la ebhasini sikubuyisele ekhaya Yeah. or ioption esibili singanibuyisela nobabili elokhuzaneni ekhaya Yebo. so ukhetha ko Ngasibuyisela sobabili ekhaya. how uzobuyela naye Lutho naye uzoya kubo mina ngizoya ekhaya. kahle ngiyasho ukuthi siniji njoba sinilande ngebhasi sinibuyisele ebhasini futhi soqeda ukumlahla Yes, akunankinga phela sixabani siyahlukana nje hayi ukuthi sesixabene. hayi ayiphumile imali yakongwenyake kuloko awehlise lo boy ke lapha ebhasini akhala la qede lapha abuyiselwe khona ebhasini futhi yeah noma engakupaquza enzeni umthwalo umficishe ebhasini sure ngoba mele angene ebhasini usho ngalento yenza usuyitholile wena sister ke omunye umuntu oright ngoba phela ngeke lokho udlala ingane ibone ithi wensilemi bese khona ubhuti obonayo ukuthi uzokwenza kahle Hayi angakamtholi umuntu oright futhi nje angimdingi okwamanje ngisafuna ispace sokushaya umoya. Ngese right for umjolo. okay Yes. hayi siyabonga qina nawo khona oh azayele ngalathi awu Man City hey bhuti ninjani mfethu Yebo, ngiyaphila mfethu ubani igama uAsanda asanda mfethu usisi uyamazi ngiyamazi. ya uyasitshela ngawe the way nithandana kahle ngakhona the way nje omphethe grand ngakhona mfethu wena ungathi yini oyithandayo ngosister Akukho okuningi engingakuchaza. akukho okuningi Ubiyena nje ngasho ukuthi uphelelisiwe ngakini. okay so wena umuntu kanjani nijwayele ukuchila kanjani ningabangani noma nijwayele ukuchila nabangani bakhe bathenga utshwala kube mnandi Asinakho ukuhlala sisonke nabangani bakhe. yeah Yeah. usubajwayele kangakanani abangani bakhe usungasho ukuthi abangani bakho Hayi lutho. Abangani bakhe ukuthi kodwa nijwayelene yeah ngoba sekungakubeka kodwa ezingeni lokuthi abangani bakhe sekungaba ukuthi abangani bakho kuyikuthi abangani bakhe ingoba baziyena vele. yeah Yeah bafika ngaye nakimi. yeah Ngasho ukuthi mhlambe sesiyazwana sonke. sesingabangani sonke Yeah. Ngasho kanjalo. so kulento yeni yobungani nabangani bakhe ikuphethe kanjani Ngibona ukuthi ngiphethe kahle mina ngoba phela umama ngithi naye kufanele ukuthi azwane nabanye abantu. yeah uqinisile nawe futhi kumele uzwane nabantu azwana nabo Yeah. khona uzobona uma ucabanga lezi zinto wena eniyenzenze nabangani bakhe nje nijilele uma ucabanga naye ngazenza nabangani bakho Ukuthi sihlale siphuze sibonde sonke. yeah Ayi nibonde especially lokubonda angiboni. Awuboni? Angiboni. wena uma ukwenza ubona uma ucabanga yini ubona kanjani uma ucabanga yini uyabona wena mawukwenza Angazi. Angazi. khona afuna ukukubonisa yona Yeah. sister awumbonisi ngitshele konke lokhu bungitshela kona Good Ginger ngibhalele wena na Yeah. ngoba ngifuna ungisize. yeah Ngifuna ukumshiya uAsanda. kahle umtshela uAsanda ukuthi uthini kuyena mina usungibhalelile ngizwile tshela uAsanda ngqo Okay. Asanda yeah ngibizelana ngoba ngifuna ukukushiya ngoba wena awungihloniphi. yeah Ulala nabangani bami. yeah But mina angihlali nabakho abangani. Yebo. Wena abangani bami uchila nabo Yebo. ezabakho ungazani nabo.
So namhlanje as from today mina nawe kuphelile. Sister khona okushiyayo ungakushilo ukuthi ubhebha abangani bakho ungitshelile phela ngizwe ngawo ukuthi wena ubhebha abangani bakho bawu3 bonke usubabhuquzise phansi. Yebo usubabhuquzise phansi bonke ulale nabo wabakhwela. So manje ngona uqhubeke nabo mina ngiyakushiya phuma kimi as from today. And yibo abamtshelile yibo. Ngitshelwa yibo bazongichomela ngawe. Yebo. Uthi ayiyashayika yona iboy. Yebo bhuti injalo. So nje namhlanje ngicela uphume kimi kuphelile mina okwami nawe. It's over. Done. Ayish. Inkinga mina angikwazi ke konke lokho okushiwo. Ikuphi okwaziyo wena? Ikuphi okwaziyo ngoba yonke into uyayiphika. Yeah, ikuphi? Yonke into uyayiphika yini oyaziyo? Mina ukuthi besihlala sonke nje. Hawu okuningi. Nihlale kuze kube late nabangani bami. Udakiwe nokudakwa. Abangani bami akusiba bakho. Sudakwa nabo wena. Yabalwela lama beshelwa. Awu. Cha. Ngiyabona. Yakuhlekisa nawe sister lento imali. Hayi iyangicoba bhuti ayingihlekisi iyangicoba ukuthi angazi simele ngenzeni. Angazi. So uthi asakufuni my sister mfethu. Angisamfuni. Yeah. Angisamfuni nje angisafuni into ehlangene naye. Ungaqhubeka kodwa. Akaqhubeke nempilo yakhe nami ngizoqhubeka neyami. Manje ayikho indlela ebesingenza ngayo. Ayikho. Wenzela ukugcoba istembu ngokuthi akulethe la. Ayikho indlela esingenza ngayo. Yabo ngoba ngilethela ngenzela ukuthi kube clear ukuthi mina nawe kuphelile. Akwabhlungu ukuzwa lawo mazwi. Yebo injalo nje. Phelile. Kodwa khona inhlanhla naye eyodwa. Uthe my sister nginibuyisele emuva ngebhasi lasekhaya nobabili. Hayi ngenzela ukuthi ehambe naye kuba hayi ukuthi ewalk ngiyamzwela sicabeni. Ngiyamzwela nje engawalk asambeni. Yes, ungiphoxile kodwa sicabananga. Just nje ukuthi sihlukene. Hayi Yini? Wena hlahla ubapepelene abangani bakhe. Uyahleka. Iyamjabulisa imnandi. Uyenzeleni? Uyenze ngamabomu. lutho. Cha uyenzelani into kanje mfethu? Wazi ukuthi nanga umuntu othandana naye. Kufanele ngabe uhlonipha nanga umuntu wakho. Uyenzelani into enzayo mfethu? No siyixoxele nje mngani wami. Mhlawumbe ngingasho ukuthi kusuke kuyinkaneko ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi. Wena kube kuya ngawo ngabe ujola nabo bo4. Notshwala ke phela nabo nokuzenza. Kunomthelelo. Ngoba biyehlela ngezansi. Yeah. Hayi ngezwe but Wena sister ubungathanda ukuthi ajole nani no4. hayi lutho ngeke ngize ngithanda ukuthi ejole nathi so4 mina yikho ngithi ngiyamshiya akenze ngendlela akafuni kwenza ngayo akaqhubeke ngalendlela akenza ngayo ngeke ngijole naye siba u4 kuyena for in. Ngajola nomuntu ojola nabantu abawu4 for in. Kodwa kube mhlambe ikhona indlela engingenza ngayo ngingazama mhlambe ukuthi ngenze ngayo leyo ndlela. Ungasazama uhlulekile from eqaleni. Ungasazama. Kubeka nempilo nami ngizoqhubeka neyami. Asinawo phazamisa amagama kamama umese shithi Ushilo. Hey madoda. umese ekhulumile usuke esekhulumile. Shuthe kuphelile. Akuphele. Hayi Akuphele. sister. Wethu uwelputo likhamza ukufaka ebhasini mfethu. Sishima next njalo unala abantu bakubo 3 konje laba abangani bakhe. Akusiva baba. Usaphindela kodwa kuthi ubuyile last week. Hayi bona bayakubabaza futhi khona into oyenzayo. Ama one night stand la. Oh wow okay. Kwaba ama one night stand. Welcome zokufaka ebhasini sikubuyisele elokishini mngani wami unenhlanhla yes. Yeah ngene emotweni mfethu ngene emotweni. Ngene emotweni hamba naye mfethu. Sister uzizwe njani mfethu? Hayi ngizizwa ngiright but ngipholile ngizophuma estressini ngifakela istress wasanda akaphume nje eduze kwempilo yami akubonisa ukuyisola akayisoli uyedelela yambona nje uyahleka shuthi yamjabulisa lento ayenza uyenze ngenhloso uyenze ngamabomu yangichaphaza you understand hayi ngimzwela isono nje shame ngoba ngiyamazi uyabona hayi but ngiyaxolisa ke lapho ngizwela ngenani hayi ngizwela ngento zakho hayi hamba kuyena so nambise lokishini ku right okay but ngiyabonga showcase how King Ginger Cream de la Cream intwana seking indlovu bafethu. This is Angisakufuni, your number 1 channel, your number 1 show, Home Affairs. Famba moyeni fandare ayiyo. Famba brief fandare ayiyo. Famba ngabasi. You know the story. Guys, if you have someone onenkinga nayo uyafeel ukuthi ufuna ukulahla umuntu,
feel free. Write for King Ginger TV, do the right thing. I will definitely help you. Ayo Simpizi, take me straight to Kasizi. Ngiyobona ukuthi ngilanda ba. Let's go. No way, bring it up now. Hey, What made you go to Why the Why the ayengiyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu. Hayi no. Ayengiyasho uyasho ukuthi ipipe lishisa. Inkinga usekhathele isena.